Angibingelele sizwe saNkulunkulu, ngethemba abantu bayaphila. Namhla ngifisa sikhulume nje kafushane ngento okuyiyona kahle kahle ingqikithi yokubamba impilo yomuntu, ukuthi impilo yomuntu ingayiphambili. Kunento ekuthiwa i-reality. I-reality ilento esho ukuthi into engaguquki njengoba injalo, esho ukuthi le nto lo ngishathiwa imnandi kuwe noma ibuhlungu, kodwa injalo into ikaze uguquka. Abantu abaningi-ke bashaya ukuthi abakhona uku-accepta le reality, ukuthi umuntu akakhona ukumelana neqiniso, ukuthi into yakho iguquka. Ake ngibekise, uthandane nomuntu niyahlukana kodwa wena usamthanda. Lokho wena sekubulala impilo yakho, mase une-stress ukuthi ubusamthanda nini. Kodwa iqiniso lithi-ke manje i-reality ithi nihlukene. Into ofuna uyenza yini manje? Ubhekana ne-reality-ke manje, uyamukela iqiniso bese wenza njani ukuze uzokwazi phela ukuqhubeka nempilo, uze ube nokuthula wena, ngoba ngeke ube nokuthula ungakwazi ukumukela iqiniso. Kanjani kunabantu umfica umuntu mhlambe ebe-right wakhubazeka, uma ekhubazeka kodwa umfica ukuthi nasemqondweni akasekho kahle, kanti into yenza ukuthi angabikho kahle emqondweni ukuthi akakhona ukuzamukela, akakhona ukwamukela i-reality ukuthi ubehamba aqala kodwa manje akasahambi, noma ube sesimeni esi-right aqala kodwa manje sekulesi simo esikhona. Lento ye-reality ibalulekile sizwe saNkulunkulu, ngoba yenza ukuthi empilweni yakho ube nokuthula, ngoba ukwamukela sonke isimo esifika empilweni yakho. Lokho kusho ukuthi-ke asikho isimo esodlula nawe, kodwa sonke isimo sizofica wena sedlule, wena usala uphila, ngoba kusho ukuthi wena usukwazi ukuphila phakathi kusisimo, isimo sedlule usale wena u-right. Into ezokwenza ukuthi ukwazi ukwenza lokho, uku-accepta nje reality, ukuthi iqiniso lithi lento ekuyiguqule, ukuthi-ke manje hhayi ngithandane nomuntu noma-ke kwase kwenzakalani na ngiyawumithise ngaphandle, kodwa i-reality ithi lo muntu angithi uyamthanda. Uzokushintsha kanjani ukuthi uzalisile ngaphandle? Ngeke ukwazi ukuguqula ngithi. Into esefuna yenza ukuthi yini? Funda-ke manje ukuthi-ke manje uphilisane naleso simo. Leso simo leso asingakudli wena, accept i-reality, ngoba uma ungakhona accept i-reality la i-stress siqala khona, ngoba i-stress siqala uma usufuna ukuphikisana neqiniso, into yakuyiguqula. Uyabona amalina izulu iyodwa into oyenzayo ukuthi uthathe i-umbrella noma uthole ama-waterproof uma uphuma phandle or esuhlala endlini, ngoba ngeke ukwazi ukulumisa izulu. Malishisa ilanga uyazi ukuthi into efuna ngiyenza ukuthi ufuna ngithola into ezibandayo, ngingagqoki kakhulu. Makubanda ufuna ngigqoke into ezokwenza ukuthi ngize ngifudumeze. Uku-accept i-reality-ke lokho nasempilweni yakho. Izimo ezikushaya kwemntaka baba, izimo ezithi mayifika kuwo bese ungakhona uku-accepta i-reality ukuthi iqiniso lithini. Lento uyagwinya kumuncu noma kunoshukela, kubuhlungu noma kumnandi, kodwa egcineni ufuna ugcine ubhekane nakho ngoba kuyiqiniso. Ngoba uma ungakusuka ubeke enhliziyweni khona ukukususa kuwe, uzoba nenkinga, ngidleka impilo yakho, nguwena ongeke uye phambili. Bantu bakaNkulunkulu, uNkulunkulu uyanithanda. Ngicela-ke manje nawe la ukhona uhlale ubuka izimo obungazamukelile empilweni yakho kodwa eziyizo. Bhekana ne-reality-ke manje mntaka baba, ngoba uma ungayemukeli leyo nto leyo idla impilo yakho, ukuthula wuwo ngeke ube nakho. Ekugcineni kwakho konke ngeke uxhumane noNkulunkulu, awuxhumane nabakini, impilo yakho ngeke isaya phambili. Ngoba yini? Ushawa ukuthi awukhona ukwamukela into eyiqiniso eyenzakalayo. uNkulunkulu abe nani njalo. uNkulunkulu uyanithanda. Imani isibindi bantu kaNkulunkulu, nibhekane nje neqiniso. uNkulunkulu uyanithanda. Amen.